Ngithe nje ngiqhamuka kumnyama. Uzwile ukuthi kuzona uqhubo kufika. Yabona mfethu. Wathani amatheba ngempela. Kodwa nebhizi. Uhamba lo wakho lozokhuluma lonja uthini ngempela. Umama ufuna abekezele. Hayi uyazi. Uyazi uMaZulu ukuthi ngiyifeni. Ngirathi uyazi uMvezi ukuthi ngiyifeni kaSikhupho nje bakithi uSikhupho ngishase kuyonke into. Ayikhona. Wala la studio namhlanje. Hayi konakele. Hayi. Angiyazi lento mfowethu. Sikhupha sibinele sikwamukele ndoda. Hawu kuyabingela kakhulu kini nonke basakazi bami abahle kakhulu. Ngibingelele nabalaleli bonke be-Alex FM isicupho samantombazane lesi #abafana bakaMolo bangempela i-album entsha lengizoyithula njengamanje isihloko sithi You Saved Me. Okay, asiqale phansi ke lento ke siqale kahle ukuze umlayeli ke ezokwazi ukuzwa yonke into ukuthi ihamba kanjani ke. Ngempela ke le album ekasixubho noma eyabafana bakaMolo ngempela. Eyabafana bakaMolo bangempela ngoba ela ekhaya sinamaqembu amabili isixubho samantombazane bese kuba abafana bakaMolo #bangempela iyo le sizoyithula manje i-album entsha ephume kulonyaka ngicabanga ukuthi beku October lapho ngey7 so ngithi nje ngizoyithwela abalaleli ukuthi hayi isikhona kuma online. Abafana bakaMolo ngempela ke Le wena mfo kababa sixubhu usho ukuthi ke kwathi maselihambile igcoma lako Molo nase nihlukana kanti phuma amanxiwa umuntu waphuma wabheka le umunye wabheka le mhlambe ke ekutheni emva kokuthi ningezwani mhlambe ningaboni ngasolinye kunjani mhlambe ubudlelwane njengezingane zandawonye kwezomculo emva kokuba seniyiphumelela imela amaqembu enu. Ya ngona awe ngibeke nje ngikhulume njengomuntu efa ukuthi cha ubudlala nabukho buhle angibe iqiniso because lokho kubonakala mangabe senza umculo thothi omunye wabafowethu ugcine sebhala ekhipha ingoma egadlaza amagama abanye abantu kanti emculweni sazi ukuthi umfoka Molo mangabe ungisika mfoka mthetho ngisike kahle ungangisiki ungiqonde ngqo so ingathi yiyo into eyenza ukuthi igcine ubudlelwane bungabi abafana bakaMolo bangempela isihloko sasithi You Saved Me njengoba ya ngeke ngavelwa yingqinamba ezinkulu nje ngize ngidutshulwa kanjalo kuningi singaxoxa shona ilanga kodwa nje ule ukubeka ukuthi umlaleli noma umthandi womculo ukwashuni kaBabhekumuzi useyodownloada umculo ayizwele ukuthi ngisho so into You Saved Me. Inengoma ezingaki? Inengoma eziwu14 bhuti ezihlabahlosile eyinomlayezo owahlukahlukene ngoba thina safunda kwiqhawe umfo kaMolo ukuthi uma ubhala ingoma ududuze isizwe ujabulisa abantu and ungakhiphi igama elinenhlamba umthetho omncane nomdala.